It was 2020. Kushuthi-ke ngangiphume esaloni late. Ngithi ngisamile kuqhamuke nje iphole elimnyama. Lizimele lona ngalimisanga. Okay. Angibuze isisu yaphi. Nje agobe nje kancane athi akhiphe something la ngaphansi kwesitha. Ayithi nje fa. Same time even ngicollapse. Izinto angenza zona ngiyazizwa. Mara la sekulokhekile. Ngiyakhumbula ngigqoke i-crop top egrey. Ne-jean. Avela thathele angibambe so crop top ayibambe kanje. And yayi strong la crop top ayibambe so lwaphuti ayihlephule so. Le time makahlephula kusala uskin ngaphakathi. Angisagqokile athathe lento angiripha ubuso. Vele nami sengipapho sengishayile sengiyopha sekuphume nane zinulile. Like ngalizwe ukuthi lisemlonyeni. Angiphe mase aqedile aphumule baqhungudonsa ngomlenze. Awele nami like ungisa kwelinye ihlathi elimnyama ngalo. Ngithi mina ngiyacela ungangibulali ngicela ukuthi ungasuki la sikhona. Uma athi uzowela umgwaqo nami kuqhamuke igolf ebomvu. Isesipitini sinzima isipiti sangempela. Adlule le moto lena. Like ngiyayibona because vela ngisho ngihudula mina ngomlenze ngihudulela phansi like uyangidonsa nje akasenendaba ukuthi Sanibonani dumelang abasheni molweni igama phindile phelelihle and this is the podcast Beyond Survival. Welcome guys. Thank you so much for interaction yenu. Thank you so much for uthando enisinika lona la ekhaya. We really appreciate it. Khumbula ukuthi wena ula enhlizweni yami. Namhlanje nginiphethele usisi omuhle ogorgeous ozosazisa ukuthi usivakashele ngani la ekhaya. Please stay tuned and don't forget to give us a positive comment because like I sizele nini khaya lemfudumalo lothando lokuthula noxolo. Don't forget to like, subscribe and obviously hit the notification bell so you'll be notified every time we upload. Hi mami. Hey mama. Unjani? Ngiyaphila. Ngisemhle. Ngisemhle. Welcome. Ngiyabonga. Ngicela bazise ekhaya ukuthi ubani wakuphi and ukhule kanjani? Ukhulelephi? Before sizongena nje endabeni yethu yanamhlanje. Okay, my name is Mbali. Ngicela isibongo but ngisebenzisa umgenge isibongo sama mama. Yeah. Since ubaba ngazange agcina izinto zakhona. Ngisuka ekhaya kuseNatal eNtobadoba. Yeah. Ngikhulele khona besihlala nje nomama. Yimina umama ubhuti wami ngilamayo sibayithu mama. Ngihlala naye usikhulise eyedwa ubaba since adlule emhlabeni 2016. Yeah, sihlala naye ekhaya. And then yena udlule emhlabeni 2023. Yeah. Ngaqhubeka ngahlala ekhaya. While ubhuti wami bekahlala eTown eMtoba ngendaba zomsebenzi. Then ngaqhubeka ekhaya ngahlala ngedwa. Ngahlala nje like bekafika azongilekelela something maybe mangishodelwa igrocer nama cosmetics because bengasebenza that time. Yeah, so bekafika ngilekelela kulezo zinto ke. Right, nga decide ukuthi because ngimdala kunaye nginqena ukuthwesa umntwana omncane imithwalo ne. Yeah. Nga decide ukuthi no angihambe ngiye eDurban komunye umngane wami. Okusinothando kaMsweni. Ngahamba ngaya kuyena ehlala ePinetown eNyana. Yes, ngamtshela ngathi mnganami seku enough like angisakhoni ne. Ngathi hayi nomnganami ngiyeza right ngibile ngihambe. Then ngifike lapha eDurban ngizama ukuthola imisebenzi nyana no ingaveli. Yeah, ithi ingaveli ngidibane nje nomunye umuntu like isikhulumisana sizwana isiqale lapho ku-date. Okay. Yeah. Umuntu onobulili ofana nobami. Oh, okay. Yeah, emva kwezinkinga esengeke ngabhekana nazo so ngadecide ukuthi no ithi ngiphume ebantwini besilisa ne. Yeah. So yeah ngithandana naye no seriety isiphathene kahle. Yeah. Kungayena oqala after le nkinga ngabhekana naye ilanga ngakhwitha khona kubantwini besilisa. Okay. Yeah, ngase ngithandana nabo ke. So indaba singize ngithole lona emva kokuthi ngifike eThekwini. Sasuka from eDurban
seza ngala eJoburg. Ya ngafonela uMancane kunoMancane la eJoburg uhlengiwe ngeza kuyena wangitholela isibani nongasebenza. Ya naso saphela ngazange usaphela kanjani because angixoshwanga nje kwathiwa bazongifonela. Ya kwakukuyeka kwami eCity Deep. Okay. Ya kwakukuyeka kwami ke ngahlala ngithe ngisahleli ngathola i-call emnganeni walo guy lo ngithi ngithandana naye. Ya wathi kufunakala u-hairdresser esalon. Yeah, so ngathola kanjalo ke esalon mangaphose maybe na 2 weeks ngiqalile khona. Oh, okay, esalon. Yeah. Okay. Yeah. So mawuthi kunenkinga wabhekana nazo, do you mind sharing noma nje ungas-highlightela nje noma ungayi-stretch No. if awufuna ukukhuluma ngayo? Moment. Here I am. It was 2020. Bengihlala that time bengisase Carltonville. Yeah. La ngavelela khona inkinga ke. Ngisase Carltonville kushuthi ke ngangiphuma esaloni late. Mangaphose kwabo ngabo ma 9. Yeah. Mangiphuma esaloni ngangiyokwenza ikhanda nama nails nama eyelash. Kuzoba ne baby shower yomunye umngane wethu khona eMedela. So mangiphuma khona ngabo ma 9 ngiphume ngiye garage for ukuthi ngiyobheka i-transport ezongibeka endlini because erenkeni imoto zasengasekho. Yeah. Right, ngithi ngisamile kuqhamuke nje iphole limnyama. Lizimele lona ngalimisanga. Okay. Ya ngijabule ngithi oh thanks God ngaze ngaba nelaki. Ame ugayi angibuze sisi uyapi. Ngithi mina ngiyewedela athi hayi no nami ngiyakhona ewedela. Ngithi hayi nami ngiyakhona ngivulela isicapha ngene ngaphambili. Oh mina ngivule sangemuva athi hayi ungangeni ngemuva woza ngala ngaphambili. Angivulele ngizivule nami ngingene. The time ngingena ihamba imoto sihambe siyaxoxa athi uye number bani ngithi mina ngiye number 9. Ethi wow nami ngiyakhona number 9 yabo asho lento engishoyo nami. Iqhubeka imoto ihambe. Then mase kumele athathe lo mgoqo yewedela angawuthathi. Can you imagine ukuthi kusebusuku? Ayi ngizwe icapha azilokhe ngizwa nje khiqi icapha. Ngiqale manje ngisabe manje ukuthi what going on. Ngimbuze why you key isicapha athi ayivele ngiyakhiya mina icapha if sengizohamba ngespeed esikhulu. Ngithi no it's fine. Avela abuyeke lo mgwaqo athathe omunye umgwaqo eBlyfo. Blyfo ihlathi mahlathi nje akukho umuzo khona ngalapha. Yeah. Maybe mizi ila iqaleni ngisho. Ngithi mina uyaphi manje wayesuthatha umgwaqo rongo. Athi hayi ngiyocollecta something ngomngane wami ne. Ngithi no it's fine ngicela ungahlali because sengilate nasendlini bayafona. Like sekuyisikhathi eside ngihambile. Yeah. Hey ahambe lo guy ahambe ihamba imoto enosehamba ngespeed esikhulu. And siphelile nemizi. Like nakumina sekuyaqala manje ukuthi no kwenzakalani. Sesekusekunyameni like awasekho nama street light lawa akhanyisayo. Akhiphe nje agobe nje kancane athi akhiphe something la ngaphansi kwesithi. Ayithi nje fa kancane la kumina ayithi nje kancane ayithi nje fa. Then ayithi fa same time even ngicollapse ngalokho vele ngiyobela lapha phambili la isimoto ngithi bang ubuso. The time ngithi bang ubuso angidonse ngiyayizwa izinto angenza zona ngiyazizwa. Mara la sekulokhekile angisakhoni ukukhuluma. Abambe ikhanda lami ngicamelise so aqhubeka drive. The time aka driver shothi imoto azayipaka endaweni edark nje ihlathini la ngempela. Then makahla ayehle azongivulela isicapha. Amehla avulekile ngiyabona. Inkinga yami ukukhuluma kusakhulumiki. Avule izicapha angidonse nje rough angibambe rough ne. Ngiyakhumbula ngigqoke i-crop top egrey ne-jean namateki. Avela thathe angibambe so nge-crop top ayibambe kanje and ay strong la crop top ayibambe so lwabhuti ayihlephule so. The time akahlephula kusala uskin ngaphakathi angisagqokile athathe lento angiripha ubuso fast angiripha ubuso angibamba ngidonse so angidonsele phakathi ehlathini. The time akangidonsele ehlathini angikhumule
The time akafuna ukungikhumula ngithi no ngeke uzokwazi ukukhumula. Ayisilwe. That time ngangifake isilver damthini. Silwe nayisilwe kusho ukuthi umuntu wesilisa ne. Mina vela angisenawo amandla. Like ivela usekangidrakile ngalento akangidrake ngayo. Ayazi anginqobe ke. Ayike ayenze izinto zakhe ke angigumule like vele nami sengipapho sengishayile sengiyopha sekuphume nanezinyo leli. Like ngalizwe ukuthi lisemlonyeni. Nathi no into engizoyenza vele sengilimele vele indaba yami vele nje namhlanje ayisekho iyaphela. Then ngiliphimise izinyo, ngilikhiphe ngiliphimise. Angigumule ke. Angigumule umlenze oyi-1 vele umgumule umlenze oyi-1 nalo ngalave lozoziyehlela. Mokaziyehlela aqale ke hayi angenza into yakhe angene. Yeah. Angiphe mase aqedile aphumule. The time akaphumula angisho ngilele ngibheke phezulu. Mase aphumula ahlale la esiswini kimi. Angisenawo umoya like angisakwazi ukusho next angisenalo utho nje angisenawo amandla angisenalo sengiyimina nje like lokho ngimisi nje noma engishaya enza inangiguqula enza yonke into angisakhona ukumlwisa. Akhiphe something ephaketheni yakhe imhlophe ingebhekileyo ukufaka iwit leyo kali iwit ayithi lento yakhe ayifake la ayithi so aqhubeka ahlala. That time ubeka isibhamu ngapha la qaleni umese uphethe ngesandla ahlale aphumula kancane ngitshela ukuthi hayi maybe ngeke saqhubeka. That time ngiyathandaza ngibheke phezulu like ngiyamcela ngiyamncenga no please ngiyacela ukuthi ungangibulali. It's fine noma ungangithatha uyongithumba ke endlini yakho ungenza noma yini njengamanje nganginika ngisho ifoni yami nemali esesikhwameni sami nginenkinga you can take it as long as ungibulala. Angasho lutho ubhuti abantu angakhulumi lutho aqhubeke futhi. Can you imagine lokho angithathe ngo9 ngabo 9 mangaphosisi kwaze washaya abo 2 3 kwaze washaya abo 2 3 elokhe busy mayezi ukuthi ngiyazama uqinisa umzimba ishimpama. Ishimpama like ngiyambuza usangishayela ukuthini yena sangishayela wona njengamanje because anginqabi nalutho okufunayo ngiyakuvumela ukuthi wenze. Ayaqhubeke ke ubhuti nento yakhe athi sekabona ukuthi vele indaba yami vele seyishap angicale ngomlenze angibambe ngomlenze ngisho ebusweni ngirephile ungigoqile like angidonsa ngomlenze and umgwaqo nje omkhulu ovulekile. That time imoto azisekho sekuthulekile ukuthi athi makawela nami umgwaqo ngidonsa ngomlenze awele nami like ungisa kwelinye ihlathi limnyama ngalo. Yeah. Ngithi mina ngiyacela ungangibulali ngicela ukuthi ungasuki la sikhona. Uma athi uzowela umgwaqo nami kuqhamuke igolf ebomvu. Isesipitini sinzima isipiti sangempela. Adlule le moto lena. Like ngiyayibona because vela ngisho uyangihudula mina ngomlenze ngihudulela phansi like uyangidonsa nje akasenendaba ukuthi ngizipheni or kwenzakalani ngami. Angidonsa ngomlenze iqhamuke le moto iyobreaka njengalapha njengakude. Athi mayibreak imoto ihlehla. The time ihlehla aqhubeka ngiyatheleke manje sengigqoba manje ngezinyawo ngisho sengilele. That time sengiyabreathe la kahamba khona igazi lami liyasalela khona because nala emgaqweni lo mlungu lewegalofu lo wangiqukula khona nginjalo ngingaqokile ngalibona igazi lami khona lapho like angikhona ukukhuluma kusho next nje. Afike lo mlungu abone ukuthi lo mlungu ayehle lo mlungu the time lo mlungu ehle eze kuyena aqeda kungigqoba abaleke aphindele fast kuleli hlathi. Leli hlathi indawo nje inotshani obulele nje obuningi. Ngacabanga ukuthi maybe indawo yakhe no sport sakhe vele. Angikuke lo mlungu angiqukule ngingaqokile nginjalo. Angikuke avule isitapha sangemuva egalofini angifake phakathi. I drive na imoto. Akangibuzi next. I drive imoto ahambe uma sifika lapha yana ku ejaridini labelungu bahlela abelungu baningi baphuzile abanye badakile.
Angibuza umakoti wayo lo mlungu aqhamuke nendwangu. Indwangu nje enkulu. Qhamuka ngirephe ngayo kanje angibozela isingezansi. Ayekele ngaphezulu because bengifaka uskin. Bezama ukungibuza ngithi mina. Bezama ukungikhulumisa lokho nje ngithi angisho ukukhulumile. Ngisho ngama-sign ngithi ngicela amanzi. Into yokuphuza kahle kahle. Angilethela amanzi umama lo mlungu. Angiphuzisa. Uma kangiphuzisa ngiqale manje ngathi ngikhokha umoya ngathi sekuzokhulumeka. Bengibuza igama lami. Ngisho ngithi igama lami nguEnhle ngivelaphi ngisho ukuthi ewedela. Lethe number bangethe number 9. Lethe ama numbers akhumbula ngithi mina no. Ayikho inamba engisayikhumbula njengamanje. Like ngiyakhumbula kodwa inamba ngiyabona ukuthi uma ngisho ngizobheda. Evele lo mlungu lo angithathe futhi nonkosikazi wakhe bebashiye la ngicathi babenze something like eyiphathi kanje. Bengithathe bengifake emotini bengihambise police station. Ngifike police station lapha. So ngifika lapha police station. Ngilalise lapha etubeni. Mangena nje amaphoyisa la wesifazane. Avela athwala izandla ekhanda like bebabazi. Bengifanele indawo yokulala bengilalisa. Befonele usisi lo ophethe amacala abantwana bethi ngimlinde ke waze wafika ke. Mayafika ke naye vela ngibamba khali vele. Abona ukuthi indaba yami ayisekho vele kumele ngabe ngifile lapha ya. Angithathe ngifake emotweni befone. Nobe ngakafoni ngibona umuntu osebenza noma mncane emayini. Ngimcela ngicela ungifonele umama mncane ngitshela ukuthi ngila e-police station. Amfonele ngempela. Efika umama mncane efike nomngane wakhe. Naye mabefika befike bekhala. Angithathe ke lo sisi lo athi abatshela athi hayi ngimhambisa eRustenburg esibhedlela esikhulu. Bengihambise esibhedlela. Bafike nabe ngicheck beze nento nje enkulu. Enezinto phakathi. Bengifake odini bethi ngigumule bezeke bezongicheck bengifake something ku-private party bengifake emlonyeni. Bengicheck negazi ke. So mabe ngicheck igazi beqale bengangitshela ama result. Ngibabuze athi la ngitshela ama result ami kusathini like yona into vele sengijahile. Bengangitsheli bethi ayisizofonela mama ncane wakho. Uthi mina wayeningazi ukungangitsheli. It's fine noma ngabe yini osekwenzakile. Uzo accept. Because nami bengalindelanga ukuthi ngaze kufike kulesi state esengisona njengamanje. Lekhobe bengihlalisa like ngakhona ukulala ebusuku bele bethi balela abanye mina bele ngikhale kakhulu like ngathi manje le ndoda ngathi mina manje ngisayibona because bengisima ngihleli ngimuzwe inuka kumina ne. Noma ngithi ngihleli ngedwa ngimuzwe ngathi uyakhuluma nje engathi manje khona la endlini. Mangaphosisi lapha yana eRustenburg ngahlala mhlawumbe isonto lonke. Because kwase ngathi nasekhanda ngathi ngiyaphazamiseka. Bathi hayi mancane asayimgcineni khona ngapho ngoba manje ngapha mina uzonginikeza inkinga kade nami ngiyavuka ngiyasebenza ngokuthi uzosala yedwa. Ngathi no it's fine ngizohlala khona la. Yabo ngizohlala khona la esibhedlela. Ngahlala esibhedlela ngabona ukuthi no yithi ngibuyele ngasidezatela mina ngathi no yithi ngibuyele ekhaya eNatal. Ekube ngasihlalela khona emzini mama. Athi mancane ayi ngizokulanda. It's fine afike angilande. Ngithi mancane ungakaphumi. Ngicela ukuthi uhambe ubabuza imphumela yami yegazi. Because yona into levele esengifuna ukuyazi njengamanje right. Bacheckile ukuthi akangikhulelisanga na because i-protection engekho. Mabe check ayibethola ukuthi hayi akakhulelisanga ukho pregnant uclean. But inkinga into awayenza yona ukushiye nesifo egazini.
kuqale manje kube nzima kumina. Like ngizama ukuhamba ama-counselling. Ngiqala ukuhamba ama-counselling, ngihamba ama-class alento lo ukuthi kumele manje ngifunde ukuthi kwenziwa kanjani ini. Ayi ngi-athende leyo nto, ngi-athende. Shuthi benginikeza amaphilisi ama-85. Accept. Now nje aqala nginikeza inkinga, ngigulise, ngivomithe because ngase ngumuntu ophila nge-alcohol. Like fruit nje asihlezi igcwele utshwala nje, utshwala bami. Since there ngaqala lapho ubhema iweed, phila nje ngotshwala nje, like ngingasazazi ukuthi impilo yami kahle kahle ibhekephi nje. Sengiyenza nje noma ngabe yini, nomqondo wami ngathi wow ungasekho right. Like ekamerweni usuhlezi ufica mhlawumbe ibhiya ngizoyivula, ngivule ngingayiqedi. Uhlezi ufica icethe nje ekamerweni, ngiphinde ngiyothatha enye futhi ngiyivule nayo ngiphuze ngingasayiqedi. Ugoloko senguthatha ngiphuziso kabhiya ngingasawudeshi. Sengizinikela nje noma yikephi. Noma mncane decide ukuthi no angibuyele ekhaya. Ngibuyele ekhaya, nakhona ekhaya kuqale kube nzima because nakhona vele ngingedwa. Ayikho umuntu engizohlala naye, shothi ngicela umngane wami ukuthi cela uzongihlalisa khona emakhaya. Eze-ke ezongihlalisa because bekazolana nestori sami. Angihlalise-ke ngihlale naye-ke. Kuze kube-ke ngiyaphola-ke ngize ngajwayela namaphilisi ukuthi no ngingakwazi ukungaphuzi because bangitshelile ukuthi if ungaphuzi uzofa. Sizokungaba ini yabo. No, ngibe strong ngaphuza amaphilisi ami until namanje noma kusanzimana akujwayeleki, like angajwayeli navele iphilisi aze ngilithande. Angazi ngize ngilithande. So ngiphuza amaphilisi ami-ke ngabe nankinga-ke kube right. Ngadecide ukuthi umuntu osilisa mina naye sekuzoba usawubona yebo njalo. After lesa sihloko lesa engasenziwa umuntu esilisa enwesi angimazi. Ngingaqala lapho ukumbona futhi ngamgcina lapho. The time ngi-attenda i-case bangihambisa because ngisana nayo i-case lapha, case number lapha efonini yami, message isakhona namanje. Bengihambisa-ke la kuboshwe khona abantu ukuthi ngizama ukumbona. Like kune glass enkulu mhlawumbe ende kangaka ukuthi ngiyakwazi ukubona ongale but bona bakhona ukungibona. Bengibuza ukuthi ngiyambona na, ngithi akekho. Like bengitantisa nje amajele mhlawumbe siyamcinga manje. Ithi no akekho, like into yami yagcina iphele kanjalo, wagcina ugaye engatholwanga. But ngaqhubeka nempilo yami ngathi no angikwazi ukuzinikela because kwasala kancane ukuthi ngihlale emapayipini, like ngidla amathi in kwasala kancane. Ngathi no impilo yami le, this thing I have to accept it njengoba injalo. Ngihlale ngiphuzela amaphilisi ami ngizinakeni impilo yami because akasekho engizothi ngiyakhala kuyena or ngiyadefa kuyena. I have to ukuthi ngithathe medication yami ngidle njengoba injalo. Kwaba nje ilokho. Kwathi nge-24 zika March lo. Bekuswelakele ugogo wami ozala umama wami. Ngihambe ngiyomngcwaba eqaleni kaMarch, ngihambe ngiyomngcwaba eNatali, ngiphinde ngibuye futhi. Ngithe ngisabuyile kwadlula ngisathi ngisasemngcwabeni ubaba omncane angisendele ivideo athi yazi ugogo wakho ozala ubaba wathi usevele wawa la egcekeni. Ngithi mina yini uthi uyiswa indaba kaSebele wakhe, so babizana ngoSebele. Okay. Right, bemphuthumisa esibhedlela. Simngcwaba ugogo lozala umama, ngigibele ngibuye mina ngize ngala. Ngithe sengibuyile kungene futhi call ethi ugogo Sebele wadlula emhlabeni, ozala ubaba ke manje. Ngiphinde futhi ngehle futhi ngawo manje. Ngithe ngehla nge-24 zika March, shuthi taxi yafika late ngale Natal. Shuthi ngaphuma nge-taxi nje ngabo 12. Iphume 1 rust ibheke Natal. Shuthi ngehlise-ke phambi kwase KFC. Ithe ngehla
kunama Uber like mama taxi afolile lapha. Kuzoqhamuka nje imoto encane again. Nkosi yami. Ithi sisu yaphi sawubona. Oh bethi thokoza gogo yaphi ngithi mina ngiyeduduku. Bese duduku lezansi esenosha ngithi mina ngiyakhona bese ayigibela. Nakhona lapho ngithi awungaze ngaba nenhlahla kade ngisaswela transport ukuthi ngizohamba ngani because ukuqhelile. Ngigibele phakathi ihamba imoto. Enze njengaloya naye futhi lwakhe igcaba bawu2. Lo ngapha ubhizi uyiphuzela ayiphethe icorona. Uyaphuza. Iqhubeka imoto ihamba. Angaphumi ngalomgwaqo lojwayelekile lo setshenziswa amatekisi. Avela afuna ukuhamba emagamshinini kunemigwaqo emagamshinini. Ngicela siyanqamulela ngoba vele ujwayele ukusebenza. Sisi phakathi namagamshini vele mabema avule lapha akhipha isibhamu nalo ngala esayidini naye ahosha ibhodlela empty ehleze ngala nalo ehleze ngala ngithi ngihlele ngemuva. Ngivele ngithi mina ngivele nje ngithi nje wangiphinda futhi lokho. Mayekehla nebhodlela empty vele kuringe nje emqondweni wami ukuthi okay. Since engenaso isilimaze kushuthi uzongikwaza ngaleli bhodlela. Vele kube nzima kimi. Vele ngithatha isikhwama zami ngisigone. Uthi sifine noma ngabe yini okwenzakalayo. Abangithole nezimpahla zami because into engangikhalela phakathi i-ID, isikhwameni nefoni. Lo guy ethi athi kimi nje iyasifebe sesangoma. Awu ngithi mina isifebe bhuti athi ya. Cela udilikele phansi, dilike emotweni yami. Hawu. Ngibuze kahle nje like angisiyena vele umuntu onanodlame nje onolaka. Ngibuze kahle ngithi kanti manje bhuti sesibangani ufuna ini? Ngicela ukuthi ungiyise mfethu endlini ekhaya ngikhathele bengihambe long distance and ngifuna ukuphumula ngikhathele ngilambe nanokulamba. Avele nje angibambe futhi kasonto ngelo wathi ngicabanga mina ngiyahlangana lapho ngiyangena lapho mina ngisula mina. Athi angazi akhulume le ndaba yestudio angazi ukuthi istudio sinjani. Yathi mina istudio sande sokhuluma ngaso. Azothi hawe ngibonisa istudio lapho. Yathi mina intoni istudio mina angazi lutho lento okhuluma ngayo. Athi ufuna ukuthi mina ngikhulule ufuna ukuthi uzokhunyelwe yimi. Yo. Ivele ngikhokha umoya ngiqale manje ngithi manje ayisekho into engizoyisho. Angivele nje ngithandaze ngibiza umama ngivele ngithi mfethu cela ungilinda kancane cela ungipha nje nama 2 minutes lesi studio okhuluma ngaso kulungile uzosithola indlela futhi ukuthanda ngayo. Ngithi kodwa kusala ngicela ngiphe 2 minutes. Ngivele nje ngithi emva kwemoto ngiguqe ngamadolo wami ngibamba imoto ngikhuleke ngiyabeza bayakhuluma bayangiplanela ne. Nkulunkulu wami. Ngiguqe ngamadolo emva kwemoto ngikhuleke ngivele nje ngibiza uma wami straight. Ngimbiza uma wami ngithi mama ngicela ukuthi namhlanje ngicela ukuthi ungilekelele okanye makuthi bangibulala ngicela ukuthi ungamngele ngezandla ezimhlophe nami bengahlosile ukuthi kungaze kube kanje uhlezi ungikhuza ngokuthi angisheshise ngikwazi ukuhamba elikusaya isikhathi. Right mina ngikwazi ukusheshisa ke vele mangenza into ngenza kancane. Ngikhuleke evele nqaphe lo phethe ibhodlela ngimuza ngitsala ngangemuva angibambe azongiboza kanje emva kwemoto la isicaphe singala angibambe athi angibambe imoto ngibambe imoto phezulu kushuthi angazini elightayo or ifoni yakhe the time ilighta abona obunye ubuhlalo obungapha esendlini makakubona ubuhlalo beveme nabo bebeshock bevele bengiyekelele bengabe sangenza lutho. Ngithi mina ngiyacela ningangenzi leyo nto. Ngibatshele ngithi ngiyacela ningangenzi leyo nto mina ngidla amaphilisi. Ngivele ngiviye ngalokho. Ngithi ngicela ningangenzi leyo nto mina ngidla amaphilisi and kube ninamanzi la emotweni. Ngabe kwamanzi ngiyaphuza because seku late vele. Bevele bengibambe bengifaka emotweni kabuhlungu. Wazangifuqa ngonyawo driver wangifuqa so. The time ngifuqa ngayo breaka ngalesi sicaphe singale. Ngawa ngashayiseka ngala ngekhanda. Ngathi mina weshembe ngabamba nje isitulo lesi sakhe ngabamba. Bobabili bavula icapha same time bangena emotweni bajikisa imoto. Bangibuyisela kunyeni indawo lapha nemtuba okuthiwa iserenke endala.
ihlala amaphara kuphela imnyama Dumise le moto ahambe avela ihambe fast mayihamba fast ngespeed esikhulu like sengihambe ngithi so ngemuva emotweni ngithi so then afike khona ishayitha ithayo ajike athi ngizokulahlela la awufunanga ngithi mina kunginikeza istudio sibabili how much more uzo manje uzogangwa amaphara uzokwenza yonke into azoyicabanga ngathi no it's fine ngibekani khona la ngehle lapho ngiyathandaza angithule ngiyathandaza that time ngiyakhala and sengiyashake bengehlisa ngehla imoto imile ngithi la izoma khona nje ngehla nekhoma zami sengiyibambe kanje ikhoma zami kwamina sengiyashake akusemina sengiweak ngehle phansi ngibambe ikhoma zami ithe ima ngehla imoto isamile ngehla ngahamba kancane because uma ngibaleka amapharazoz ukuthi kunosomeone okhona la ngihambe kancane ihambe imoto ibaleke ngihambe ngiyathandaza ngihambe ngikhuluma ngedwa samuntu ongathi umqondo umlahlekile ngadlule nje amaparallel vele nje avusa amakhanda athi angibuke aphinde futhi amaphara embathele uplastic babo alala ukuthi yini eyathobisa amaphara namanje ngisaconfused ngisayibuza ukuthi lamaphara ngoba kuthiwa washiya umuntu lapha and kwamela ngikuthuze ethatha ifoni yami ethatha imali ethatha impahla zami ngona nje ngokuphumela emgaqweni ngathi mangiphumela emgaqweni ngagijimela ukuyofika egarage like ngiyalibona igarage kodwa liphambili ngagijima mangifika khona bengibona ama security sisiyini isichaza istory bathi siyayibona le moto edlula la igijima ngathi mina yayibona bese ayibamba nginama plate ngithi mina no angibamba nginama plate because nami bengalindela kanga ukuthi ngizokehlakalela into yaso bevele labo ubhuti laba bengirequestele bengikhokhele futhi bese ihamba imoto yongibeka hayi kube kanjalo ke ifike request bengithathe bengihambise ekhaya la engangiyakhona edukuduku ngifike kanjalo ke ngiphephe kanjalo ke so ngadecide lapho ukuthi abantu besilisa mina nabo ayisophinde sophinde angisophinde futhi sophinde impilo cause cause ngasitshela ukuthi if ngenzekala kumina kuzoyenzakala kubani ngasitshela ukuthi hayi kunokuthi overall so lento ayenzakala kumina unobe into ayingihlelelene ukuthi ngizohamba hambe ngidibane nayo kiski yo ayithole counseling ayihambi counseling kakhulu but ayizange yaze yangisiza why usazange yakusiza bona ayizange yaze yangisiza amanqeba orange benga nakhona ibavusa amanqeba but nje into eyayenzakala ngiyabona ukuthi namanje iyangilandelela Excuse me. It's okay. Iyangilandelela ingenza isize yangijika nanenhliziyo like bengingaseni umuntu mina nenhliziyo embi like yone enga like but manje sengithola ngithanda ukuhlala ngedwa nje ngingafuni umuntu ngisho even nakhona lapha emsebenzini sengaba nekhona lami nje ngihlala kulona ngithanda ukuxoxa ngathi ngahlala ngisithulele nje so labo baba laba bokugcina laba uyabakhumbula ngiyabakhumbula but angeke bekuyimoto enjani imoto nje leya embi imoto nje endala lezi moto endala like Corolla laba bakudala imoto nje embi nje endala nje leyani like bona ngiyabakhumbula kodwa ukuthi sengingabakhomba hayi ngeke usababona ngikwazi ukubakhomba because ngiqala vele ukubabona futhi kwathi kusebusuku my sister I'm sorry you're really traumatized azangavula icase kulokho kwamanje angizange ngavula icase I can imagine ukuthi lento le emqondweni iyenzani as a person manje ufila ngathi awukho safe njenganoma ubani you understand
Yeah, vele ngisitshela lokho ukuthi Uyazivalela mhlambe nasendlini Ngiyazivalela. uzivalela early yeah, asakwazi ukuthi mhlambe nanoma ulate emoli into encane njengokuba late sucabanga ukuthi amateksi umephelile. angithanda ukuphuma like hlezi ngivale endlini into enje bengikhiphile bengikhishwe yikho lokho ukuthi bese ngithole umsebenzi lapha esalon so ngakhishwa yiwona so nawo ungikhipha late eningijumpa Nama insecurities so uyasa. nawo ngizowuyeka sona because kuye angifikele ukuthi ngiyeke since ngumuntu ongaphephile onalo mshopho wami ongilandeli like ngiyabona ukuthi maybe kusengayenzakalani futhi Makhe wayibheka like since ngikubona ukuthi ugogo Makhosi yeah uke wazama ukuthi uyibhekisise lento mawuthi ngathi yakulandela uke no wazama into esele ukuthi check. yeah into esele ukuthi ngiyivale kuphela enilokho bengithe ngizokwenza ngeweekend le yeah if ngithola imali ngizothenga lezi zinto kuthiwa ngisithenge ngizivalele mina Yo yeah akekho umuntu wesifazane udeserve ukuthi afile unsafe akekho. It is not on at all. Else I don't even know what to say. Angazi ngithini because we deserve yonke into nje eyenzakalele. Sibuza ukuthi why wenzeni. ngihlezi nami nginaleyo question and iyangilimaza kakhulu emoyeni wami because We deserve angikhoni kwenzani akudluli lutho noma ngayithola leyo njabulo engiyitholayo but kuyafika lokho ezindebeni zami ukuthi ungakhohlwa ukuthi njalo wena ukuthi yabo bakithi I just wish ukuthi ungathi ungayi-overcome and like you say ukuthi i-therapy ayisebenzelanga mhlambe ngendlela zesintu noma ukukhuluma njengoba uhleli nami so I know it's part of healing. I know it's part of healing. The more you tell your story, the more ukwazi ukuheala and ukwazi uvusa abanye abantu besifazane ekuthenini always be vigilant. Understand? Because I command. It's not serious. Almost every time of a woman being raped, a woman being murdered, a woman being like, why? I hope you find your healing soon. And we feel nje ungabe somewhere this thing, because it's not a nice feeling. yeah You deserve all the happiness emhlabeni. Imagine you even took it upon yourself ukuthi you no longer trust men. angisoze shame angisoze enanokuthi kancane angisoze nje angisoze kangangokuthi noma kuthiwa amanzi endlini anginawo because impompo leza ngiyalala nginawo because sengisaba ukuphuma ukuthi ngiyokhala amanzi lawo And like ama-flashbacks anokudlala ne? yeah ngikhuleka nje ukuthi No, it's just a makhanya traumatic experience. kwaqala kwabamnyama ish sengiyasaba My sister. Mthele uzosebenza phi uzophila kanjani when things like this happen to you? Uyayideserve injabulo nawe. So on a lighter note, how's the relationship okuyo since different same gender relationship? No, i-relationship yami i-right kakhulu since asazi story sami since ayazi impilo yami since azi nje ukuthi like sengisele nobhuti wami kuphela naye futhi omncane ongilamayo so right kakhulu yeah uyazama yena shame ukuthi like nami ngizizwe like nami ngizizwe ukuthi no umuntu wesifazane like kuyazama ukungikhumbuza ukuthi no enhle usawumuntu wesifazane enomuhle like yabo asho lezo zinto nje so ku-right ngeke ngize ngiqambele amanye uyalenza iqiniso noma phela angazazaza sipholisa isilonda Sis, I wish you nothing but the best. I'm sorry. Excuse.
I'm really, really from the bottom of my heart. I wish it was this system yethu beyisebenza ngezinye indlela, you know. Yeah. Abantu abaso akumelanga baphile emphakathini. Those people are dangerous people. I wish bokuningi indlela to find justice for whatever yonke futhi that happened to you, because we deserve at all. We deserve. So, sometimes when I feel overwhelmed, there's a line, depression line that I would call. If mhlawumbe ubona ukuthi you can't talk to a therapist one-on-one, sometimes when you feel overwhelmed, Google their numbers and talk to them. At least it's a phone and it's a free call. Ne? At least we keep a lay on, because that's when it's triggers trigger yonke leyanto. Understand? Yeah. And just find someone ongamazi stranger loya. You don't need to gibela takes uye kuye uyomfuna. Just pick up that call and call them. Just talk to them. Khulume nje naloyo muntu oyi stranger ukuthi ufila kanje nakanje. Ne? But I promise you, kancane, like one step at a time, it's gonna be okay. Yeah. It's gonna be okay. My God, it's okay. It's gonna be okay. So that one mina advice kakhulu. Find someone to talk to. Find someone in order for you to heal. You deserve it. Can I give you a hug? It's gonna be okay. Guys, I'm gonna say it now. Please, if you can help Usisi in any way, lapha ekhaya, ayikho advice that I say akumele ukuthi anikeze abantu emakhaya. She is hurting. She's not okay. She is not herself at all. Please just be kind out there. Someone, somewhere. Please. Angazi, anything that you can assist us. Ekuthenini usis abe right and abe her old self again. Would really appreciate it as a Soweto podcast. Thank you for the love and support, and please give her a positive comment. Also give us a thumbs up and subscribe, and hope to see you soon. Bye. So much love.